Yebo ase kule kweni, yebo siqala edolweni ubasiya ebini ngoba mata ngoba mata asethanda zweni Thank you for carrying us, Jesus. It is your zeal to see John Beluwa. We love you so much, Lord. Impila isilu to Apanjewa. There is no life outside of you. Life has no meaning without you. You are the one that gives meaning to life. You are the one that gives proof to life. We have life because we have you. Sinophila ngoba sina. Ngaphandle kwakho akunaphila. Siyabonga. Speak to us and build us this afternoon in the name of Jesus Christ, and receive all the glory and the honor in Jesus' name. Amen. Oh Rosetta, but to humble the emperor. 1 Chronicles chapter number 4. And I will not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. And
I will not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. Usayifuna uthi angibingelele nkosikazi ngihamba nayo mama wethu uNkulunkulu baba umama uMshumayeli leadership executive yonke obaba bonke insizwa intombi Sunday school egameni likaKristu. Siyabonga wonke umsebenzi osowenzekile nabahlabelelisi ukuthi basikhonze basikidise egameni lenkosi na MC. Siyabonga. Hallelujah. 1 Chronicles 4 verse number 10. There are different kinds of studies. Gonna what you call a topical study. La ufunda khona ama topics. You study about faith, you study about time, you study about love. They call it a topical study. There is what you call a book study. La you study khona incwadi, mfunda izenzo, mfunda uMateyu, mfunda uEzra. They call it a book study. There is what you call a character study, where I say ngiyofunda ngoDavid, ngiyofunda impilo kaDavid, ngiyofunda ngoEzra, ngiyofunda ngoNehemiah, ngiyofunda ngoIsaiah, ngiyofunda ngoJeremiah. I am studying that character. Ukuzalwa kwakhe, ukukhuliswa kwakhe, ukusebenzela uNkulunkulu kwakhe aze afe. Then there's what you call a word study. La sizuma into a particular word. Ukuthi ngifuna ukuzwisisa indaba yegama elithi faith. Noma ngifuna ukuzwisisa igama leli elithi enlarge. Hallelujah. So today, for the purpose of this exercise, can I do a word study? And let's focus on this word that says enlarge. Ngoba wathandaza uJabez wathi, Lord, enlarge my territory. Nkulunkulu yandisa umkhawulo wami. Enlarge my territory. Enlarge my territory. So if we study the Bible, sibonile ukuthi since the Old Testament nabayi-interpreta bayiletha kwisingisi bayithatha kwisiHebheru, uma uyobheka igama elithi enlarge uzothola ngesiHebheru linokukhuluma izinto ezahlukahlukene, kodwa this specific word lana ku 1 Chronicles 4:10 is the word that says Rabbah, R-A-B-A-H. Nagathi enlarge my territory, kusho ukuthi uJabez bekathi Rabbah, my territory. Now lisho ukuthini ke legama, lisho ukuthini ke legama, lisho ukuthini ke legama. Asifunde 1 Chronicles 4 verse number 10. It's important because we want to understand lokho esikhulekelayo. Njengoba sithi kulonyaka, we are trusting and believing ukuthi uNkulunkulu kule season uyasinweba, is enlarging our territory. We need to understand because sikhuleka according to umkhuleko wakhe uJabez. Lisho ukuthini legama? What's the meaning? Amazifile yo mic or ile. It should be that one. You know how you control it. You look at the frequency of the mics. Because now wehlisa lapha wehlisa neyam.
So you look at the frequency of the mic, yami 863.30 ngeyami bese uyehlisa yakhe. That's how you control it. Hallelujah. Yes. This time. UJabesi wabiza uNkulunkulu kaIsrayeli. Yeah. Wathi sengathi ungangibusisa nokungibusisa. Wandise umkhawulo wami. Isandla sakho sibe nami. Wandise, enlarge umkhawulo wami. Wandise umkhawulo wami. So speak that word, enlarge. Legama leli lithi enlarge lisho abundance. Now you pick the word rabah. I'll mention them bese ngizonika wona slow si wabheke sivale. Hallelujah. It means enlarge, ukuthola into in a large quantity, abundance. That's what it means. It should abundance, uningi lempahla. Number 2, it means to become great. To become great. Angazi nesiZulu izoskipela kodwa iverse ukuthi greatness nesiZulu sithi yini greatness esiZulu. Number 3, legama lisho to become much or numerous. Number 4, it means to multiply into iphinda phindwe. Number 5, it means to increase. Means increase. And number 6, it means process or growth. Process or ukula. Legama lelithi enlarge. So isho ukuthi ngamagama nangithi enlarge ngisho ukuthi yenza impahla yami ibe yinene. Number 2, isho ukuthi ngithi yenza impahla yami ibe much, numerous. Number 3, isho ukuthi ngithi multiply, phinda impahla yami. Number 4, isho ukuthi ngisho ukuthi increase me. Number 5, isho ukuthi make me great. Number 6, isho ukuthi ngisho ukuthi grow me or process me. Hallelujah. Yes. So you are the ama meanings wale gama leli umathandaza ubheke le gama elithi rabah. So number 1, asiqale ke la. Le gama leli to enlarge lisho ukuthi to make more. It means more. It means more. Exodus 16 verse number 17. I hope is Zulu. Sinenzele justice. Ingafundi lami. If it's Zulu is sufficient, angeke ngisasifunde isingisi. Hallelujah. The truth is this, bazalwane. Nakabakhipha eGibhite akabakhipheli ukuthi baphume nje kuphela, kodwa ubakhiphela ukubafaka eKhanani. So uma abakhipha iGibhite lirepresenta izono, ubakhipha ezonweni, ubakhiphela ukubafaka endaweni yoluju nobisi. God takes us out from a sinful life and then He brings us into a life of blessing. Usikhiphe ezonweni asifake esibusisweni nasekhoneni bakhe. After you have been released from ezonweni, you must come into a place where God blesses you and He multiplies you. There's nothing wrong with you being holy and successful. There's nothing wrong with you being holy and rich. But there's nothing wrong with you being holy and wealthy. He takes them out to bring them in. IBhayibheli lithi ngomprofethi wabakhipha eGibhite, ngomprofethi wabafaka eKhanani. Oh, Nkosi yami. So
ngiloluju no peace. Not where only we are going to worship him, but the way we are also going to enjoy the blessing, enjoy fruitfulness, enjoy multiplication, enjoy progress. Hallelujah. Exodus 16:17. So let God with him more. Give me more. So we are not satisfied with where we are. We are not satisfied. Kodwa lento sikhulekelayo iyofuna ukuthi isebenze. Ayifuna ukuthi isivilaphe. Laziness. Ayifuna ukuthi isivilaphe. You have to do something. You need to work hard. You must be diligent. Seest thou a man who is diligent in his work? He shall stand before kings and not before mean men. So we must be diligent. Into yokulala ilanga lonke ayisebenzi uthi imisebenzi ayikho besulala imini yonke. It does not work. You must do something. Usinikele somewhere and you do something with your hands. Sorry, Exodus 16:17. Do something. Now fill up. Now fill up. Now fill up. Don't be lazy. God cannot enlarge a lazy person. Oh, nikona bazalwa. Yes. Wandisa njani vila. Abanye noma basemsebenzini bayavila bayakhukhuta. Yahlupheka uma ama-customer ufika kumele asizwe ubhaqile uphumile uya kuma-lunch unnecessary. They are always running away from the office. They are not serving diligently. Not serving diligently. Hayi ubamzalwana kusukuvila. Sikude kakhulu nokuvila. Asibona amavila. Hallelujah. Yes. As one of we are not lazy. We must work. And the hard working diligence valiantly sway. It's in the heart. Now villa but not villa. Busently sway. But again hallelujah. So let Kamalishi with him more. Yes, as fundela. Abantwana bakwa-Israyeli benze njalo. Abanye babutha okuningi, abanye okuyingcosana. Abanye babutha okuningi, abanye okuyingcosana. Inegama engilifunayo. And the children of Israel did so and gathered some more. So let it open. Okay. Exodus 30 verse number 15. Let open. Nzamukaza ukuthi legama lelisho ukuthi more. Shuthi ngezulu sikusho ukuthi okuningi. Okuningi. Bantwana baka-Israel babutha. Uyabona uNkulunkulu nakabanika imana nikhona ne? Imana le bekufanele niqede ngalelo langa. Le uyoyithatha uyibekele kusasa uyovuka ibolile. uNkulunkulu bekenzela ukuthi they must depend on him every day. They must depend on him every day. Every day more. 30:15 more. As it enlarged, give me more. Give me more. Give me more. Kodwa asikwazi ukuthola more singathembekanga ngalokhu okuncane esiphethe sinako. How are you given more ungathembekanga? If you can't tithe with 100 rand, you will not tithe with 1,000. If you cannot tithe with 500, you are still struggling. Tithe and 500. Angeke utshe uNkulunkulu na
manginika ibe yinengi ngiphi 50 ngizotitha nge-5,000 you will not tithe. If you are struggling to give a small amount, you will never give a big amount. Never. Oh, yes. For you to receive more, less honor, enlargement. God enlarge my territory. Uyinakekela njani le eyodwa onayo njengoba ufuna ukuba nawo 10 eyodwa onayo inakekela njani? 30:15 Ocebileyo akayikunika kakhulu. That's the word rabbi. More. Akayikunika kakhulu. Ocebileyo akayikunika kakhulu. Angifuna ukuhlala kakhulu, ngifuna neto expose. Okay, ifunde lonke leli verse. Ocebileyo akayikunika kakhulu. Ompofu angatheli kancane kunengxenye yeshekeli. Lapho benikela ngomnikelo kuJehova ukuba kwenzelwe ukubuyisana kwemiphefumulo yenu. The other one you will find in Exodus 36 verse 5. It is again lapho because of time. And then you'll find another one in Psalms 26. Sorry, in Numbers 26 verse number 54. Awuyifunde in Numbers 26 verse 54. Kamihla the Numbers 33:54. That was our food. 26:54. So lisho ukuthi more. Now sitting Nkosi, enlarge my territory. We are praying, Lord, give us more. As you give us more, yemiphefumulo. Nefuna abantu abanye basindiswe, ngibaphatha njani laba abancane ngibalethile esontweni. Niyabahleba, niyabagxeka. Niphuza ngabe itiya, kodwa nifuna kuletha nifuna ukulimaza abanye yini mazibu. See, the Lord will not give us more until we treat proper the little that we have. Okuncane sinako. Uma kunokuncane sinako siya waste, siyamosha. Sifuna njani ukuthi Jehova asandisele kuba kulokho okuncane sinike kona. We are very wasteful. Siyamosha. Siya waste. Siya abuse ama-resources wasendlini. Anytime noma wenza iqanda liyaduda phakathi kwamafutha and uthi amafutha ayadura ngapha amoshwa nguwe. Must not waste. Noma yiphi resource uJehova kunike yona, you must not be a wasteful person. You must preserve. Likona bazalwane. Yabona message bamba all angels. Now God enlarge my territory. Enlarge njani usamosha mazibu. Umosha kangaka. You want more money and yet you are wasting the money on useless. And you never give to my kingdom. In kingdom yami yasafarisa. What the account yake kuli mali ku. How must I bless you?
omoshayo. Don't waste. Don't be lazy. Don't abuse resources. Indlela uNkulunkulu asebenza ngayo ukuthi uzokunika isikhathi la izinto zisa kuwe ngokuningi. Nesikhathi la izinto zisa ngokuningi kumele ukwazi ukubeka ngoba siyazi isikhathi la sizoza ngokuncane khona. Kwesinye isikhathi nepompi ivalwe. Isikhathi ipompi isavaliwe kufanele ukwazi ukusurvive ngaleya wayivulela ngalesa sikhathi. Nisesekhona. Don't waste. Don't waste. Don't waste. We are in a time and in a season. Last year corner with the end times. And the bullets is cut ifuni abantu abamoshayo. If something can be reused, you must use it again. Don't waste. Namosh. Noma yini onayo uNkulunkulu akunike yona ungayimoshi. Don't waste. Not treat izinto careless ngoba sewunenye entsha le enye soyitreata careless. Awufunde le verse, look at this. Abaningi uyakubanika ifa elikhulu. Abaningi ayibonke kusho ukuthi abaningi uyobanika ifa elikhulu. Ifa eli big size. Yobanika ifa elikhulu. Abaningi ngizama uku-expose le gama elithi more. More. Kodwa ngesiZulu lithi abaningi. Kimi lithi more, isiZulu lithi abaningi. It's the word enlarge. Mafunda uhlezi going forward, yeah? Abayingcosana uyakubanika ifa elincane. Abayingcosana uyobanika ifa noma lincane okusala banefa. Okusala banefa noma lilincane, yeah? Yilo nalo anikwe ifa ngoba balwayo kuye. Ukwenza njani? Ngoba balwayo. Abenza njani? Oh, ababalwa. Those that were numbered. Can I announce to you that you are a child of Israel? You are a descendant of Abraham, and you are above, or you are in the number of and then now you have an inheritance. You are in the number. Oh, I remember my father loved the song. When we go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints are going marching in, I want to announce that you are part of the saints that are numbered, and you are going to march into your inheritance. No one can at least uhambo liyaqala ukuthi singene kwifalethu. Siyangena bazalwane, by fire, by force, zinto zethu siyabuya, siyangena. We are in those that are numbered. We are the clan of God. Simabutho wasemazulwini, singalaba abasindisiwe, laba bane-DNA eyasezulwini. 33:54. Ngizamane uku-expose le gama ukuthi more. Le gama leli lithi enlarge lisho ukuthi more. Raba, abanye okuningi, abanye okuncane. So you have an inheritance. You have an inheritance, never. Everyone okona la une capacity to own land. You just grow and mature into it. To own land.
igama le devil is a liar. Fanele iqale ngala ukuthi wazi ukuthi I have my own portion. Izulu lengithumela emhlabeni ukuthi ngihambe ngivumuza ukuthi ngibe homeless. I have my own portion in this world. I have my own portion on this earth. I have learned I need to find my place. Umtshele ukuthi wena uyofa ungananja unganakati. Umtshele ukuthi ukhuluma irubbish evela ngaphansi kolwandle. Izwi likaJehova lithi wena unefa. Tell him I said it. Wakamaziko kumfana. Asifunde lapha 8354. Namuntu uyofunga nanja unganakati. Nyanga yakuphi? Musinayinika futhi ilanga ihambe yojima. Ihambe yojika le eMozambique nayithandile yofifaka istofu. Yojayiva nevatermen sibuye ithatha inhlabathi ikhulumele ithele yonke imithi namakhemikhali wayo bese ithi wena ngeke ube nomhlaba. Akahambi nakaqeda ukusho le exercise. Akaqeda ukukutshela buya sikhulume ke sizodila naye. Kombe ukuthi sine power ngaphezulu ngabe kakhulu. Noma ngajayiva nefish, amajayiva neshark, amajayiva newhale, amajayiva nevatermen, asinamsebenzi ukuthi ujayiva nasiphi isilwane saphansi kwamanje siphethe power la emhlabeni. We are created to dominate here. We are the ones that are noma bangadansa bayithuba nevatermen bajikajike balalele imi-pants with my vast nandaba nasebaqedile bemisebenzi yabo woza nathi siyenze yethu ekhuphe emaninginiki azindalanga zombili. When power meets power, a lesser power must power. Teach them power. We'll teach them power. Stand up, but to fuck out Chicago. We are map amazwe. Ase namatanda ngaye Zimbabwe nakathandile. Aye Nigeria yothatha amafuta ngesigubhu se-20 liter gibela nasibhano. Afika athele emva kwendlu for how many days? Nakathanda ngayonala ethuneni nqunu for 7 days dry phezu kwethuna. They will learn that we have power. uJesu tikinikiwe amandla emazulwini asemhlabeni nangaphansi komhlaba. Ngakho-ke hamba. Asinandaba ukuthi inyanga yakuphi ubani ugobela yini asinamsebenzi. Akathandile ngabo basemhlabeni olinganayo noma ungalingani. Hallelujah. Bazalwane, let enkulunywa la ikwazi ukuphulwa. Scripture cannot be broken. We are men of power. We are men of power. We are not here to talk stories. We are here to dominate. Akunanyanga ngisabayo, asikho isangoma, akunamthakathi, akunamloshi. Angekho ngimsabayo noma ngaphatha ini, angatshontsha ishethi, atshontshe impahla, atshontshe, angekho ngimsabayo. There's none. There's none. Yakhona ngekuzosivalela. Ngekuzosivalela. Nangabe uthi over my dead body, rest in peace in advance. I'm sure it's over your dead body. Ushuthi akufanele ngidlule
wena usapho. And rest in peace. Obe ngwaziyo ukuthi izwi lakhe linamanga lithenya wena ngwelela phesheya. Kuthi kuvuka sibongo bana nginamsebenzi okusalayo uthi asiweleleni. Amen. Aphesheya. That's what he said. Afunde le 54 33 54. So akekho ozokuvalela akekho. Amen. There's none. Amen. Aliko idlozi elizokuvalela aliko. Amen. Al exist. Amen. Lisengajimi kahle alibuye lesikolweni sejimi. Lisengathola iziqu kahle alibuyele liyofunda lithola iziqu. Okuvalela uIsrayeli oqeda uIsrael akekho. Bible lithi uIsrayeli akaqedwa. Mlomo ungathethi imanga osho njalo. Akaqeda uIsrayeli ozoqeda wena kazalwanga engeke futhi azalwe. Nase kwenzeke so amathuba okuqeda silimo kakhulu. Sizawuya sibone next week. Yeah. Liyakulidla izwe ngenkatho kwemindeni yakini. Come again. Liyakulidla izwe ngenkatho ngokwemindeni yakini. Liyakulidla izwe. Liyakulidla izwe. Liyakulidla izwe. Akemisha makuzu ukuthi izwi lakhe lithi liyolidla izwe. That's why we are here. Basizela ukuzodliwa izwe. Amen. Yithe sidla lona. Asidliwa izwe. Yithe sidla lona. 33:54 ngisho. Yithe sidla lona. Sesekhona bangcwele. Yithi esidla lona. No one must tell you that you will fail. You are going to be a failure in this life. That devil is a liar. No one is a failure. Take it from me. You will not fail. You are not a failure. You are not. Nakuthi uke wa failure akusho ukuthi uyi failure. No. Ukuthi uke wahluleka akusho ukuthi uyisehluleki. No. No. Yes. Liyakulidla izwe ngenkatho ngokwemindeni yakini. Abaningi nibanike ifa elikhulu. Banike ifa elikhulu. Yeah. Labayingcosana nibanike ifa elincane. Abanye nibanike ifa elincane okusala bonke banefa. So igama leli number 1 lisho lokho lisho ukuthi much. Lisho ukuthi more, sorry. Number 2 lisho ukuthi much or many. Nasithi Lord enlarge my territory. Ngicabanga ukuthi sivale la number 3 namhlanje. Nasithi Lord enlarge my territory. Sisho ukuthi Lord make it much or make it many. Genesis 41 verse 49. Zovala nje matusa. Ilamanto salagai. Tamasila enomele. Karase yananomoy. Zilamando se. Uzopagama. Yazi. Uyopagama no mistepisi basusile. Uyopagama. Uyopagama no mabayenzi roadblock. Ekeleni uyopagama. Uzopagama. Uzopagama. Isimo singavumi.
uyophakama umnotho ungavumi ukuthi uyophakama i-economy nemfundo ingavumi kodwa uyophakama. You will rise. Oh yes, you will rise. You will rise. You will rise. If you believe, you will see the glory. If you believe, you will see the glory. You only need to believe. Call on Jeppe. Abantu baphakamiswa ngamazwi. Abantu behliswa ngamazwi. 41:49 Genesis. Ngingawari abantu mhlawumbe abathandi namshumayela so. Ngizobuya ngizokapha ungawa. Yadlala. Abanye bathanda ukapha. Nawukapha bayajabula ukuthi ya. And they feel ukuthi yeah. Is evangelizing. Akakapha uthi ya uyavane. Hallelujah. Kodwa the very first thing uJehova wayisho ku-Adam no-Eva kusukapa. Be fruitful, multiply, replenish the earth and subdue it. Have dominion. So into yokuqala wayikhuluma amazwi abaholela kwi-assignment ababekele yona emhlabeni. Funda 41:49. So we must arise. We must arise. We must arise. Akuno baba bakhuluma ama-ritual. Ekumbula leya ndoda ithi lebe bayisika bamenqisa imililo bathi mnikele isibongo sakhe. Hey. Kukhulunywa ama-ritual. Noma kushiwo ini. Ngoba ngisho abantu basebenzisa i-nature. Yeah. Bathatha imali bafake ebhodleleni elincane bafake ipelete bafake ini kwesinye isikhathi bamise eduze namakhandlela amarabaza. So kusho ikhandlela eliyelo nelibomvu nelblue nelred lingavala mina ikhandlela. Livale mina. Indoda ethi Rakamosh Kaipadila. Livale ikhandlela elibomvu. Ori inkukhu yabantu iqhudela imnyama noma elimhlophe. Thula intamo. Hlukanisa intamo ikhanda lakhona libe lapha emanzini la kubhajatisa khona abantu. So uba yini oyiqhude. Selikhulunyela. Izovala thina. Let's go. Nyoni amehla amakhulu. Baba mwayibalekisa lilanga. Khuluma nomunye ohlala eduze nakithi. Sikhomba sakhe besike sibe lapha ekhaya efastereni lakhe sibanga umsimo. Alumadala unolwazi une-inside information. Kusasa wakhuluma lesinye isalukwazi wathi hey yazi kunesikhomba la esisike size la. Wathi baba lesifuthi angeke ngisithandazele ngiyosifaka inhlavu umnikazi afe sagcina lelo langa. Wakhuluma nomnikazi wakhe. Alesa ngiyosifaka inhlavu amthandazi. Umnikazi waso uyo. Zange siphinde since loyo nyaka. Zange siphinde sifike sime efastereni la. Hallelujah. So they use animals, they work on things. But zizovalati. Antina what to have dominion over the fish in the sea, over the birds in the sky. Iskova is a bird of the sky. Sifola ngaphansi kwe dominion mandate esinikwayo naso silawula yithi sesingajika manje
ibizo setshenziswa ukuloya thina kodwa kuyinto esiphethe idominion mandate. Oh, devil is a liar. Devil is a liar. Amen. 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 Yeah, asifunde la. uJosefa waqongelela amabele angangesihlabathi solwandle. Yeah. Okuningi kakhulu. That word isho, that's the same word raba. Qongolela okuningi kakhulu okunjani okungame sihlabathi solwandle kusho ukuthi akubaleki okuningi kakhulu. So kwangathi uJabesi bekathi uNkulunkulu amnike okuningi kakhulu okungangenhlabathi yolwandle. Ngenhlabathi yolwandle. Iya encwadini Numbers 35 verse 8. Okuningi kakhulu. God will give us plenty. God will give us plenty. David utsengimdala lapha emhlabeni amalanga amsheka yabalwa kodwa ngaze ngimbone okaJehova enqotshiwe ngoba wakaJehova kanqotshwa nenzalo yakhe Israeli see 35 Numbers. Mayelana nemisi eniyakuyinika nithathe kulo izwe labantwana bakwa-Israyeli. Nothatha buya futhi. Mayelana nemisi eniyakuyinika nithathe kulo izwe labantwana bakwa-Israyeli. Yeah. Kwabaningi nithathe eminingi. Yeah. Kwabayigcosana nithathe eyigcosana. Yeah. Yilo nalo anike amaLevi ngokuthatha kuyo imizi yakhe njengefa lakhe alidlala. Jama-ke bona uIsrael bekanikela kumaLevi hayi ngemali bekanikela ngama-cities. Uyayibona? Ona 11 uJehova bekabanika ifa ngayo. Bebanikela ngemihlaba kumaLevi. Usiyakhumbula ukuthi i-inheritance beyitholwa ama-tribes ayi-11. uNkulunkulu wathi uLevi makangatholi i-inheritance. uLevi yimi engizaba i-inheritance yakhe uyosebenza etempelini. So abantwana baka-Israel were giving cities to the Levites. Cities. That means they had to have inheritance. Bebanikela ngama-city. Labanga abantu abanikela ngama-centini banikele ngama they were giving in serious levels to God's men. I'm trying to highlight kodwa legama lelithi many okuningi. Uyayibona? Joshua 13 verse number 1. Sengizovala maduzane. Hallelujah. Nesese khona. You will experience enlargement this year. We will experience enlargement. Release your faith. Ask God for things that you don't qualify for. Kalukulu for izipho. Afinyelelisa. Ungenzeka bantwini. Yenzela. Enlarge. Lord, enlarge my territory. Enlarge my territory. Yeah. Fundele verse Joshua 13 verse 1. uJoshua wayesemdala eneminyaka eminingi. Wayesemdala eneminyaka eminingi. uJehova wathi kuye, usumdala uneminyaka eminingi. Hey, Jehova wathi somdala Joshua. So uneminyaka eminingi. Yeah. Kepha kusasele
izwe elikhulu kakhulu ekufanele lidliwe. Magama lawa ngikhumbuza ubaba wami. Abame one time in the morning near the days of his departure said to me, "Nkulunkulu uthi kimi kunesibusiso esikhulu esizayo. Kunesibusiso esikhulu esizayo." He kept on saying that word to us. To Nkulunkulu is saying kunesibusiso esikhulu esizayo. Though he was old and the days of departure had arrived, kodwa bekabuyisa amazwi kusho ukuthi uhambo luphelela mina, kodwa fonina lusaselude. Indawo ekumele zidliwe ziseseziningi. Ziseseziningi indawo ekumele zidliwe. Umdala Joshua, minyaka yakho miningi, kodwa you still have more land to eat. Amen. Isho njalo siyayiphinde futhi. So yabona ngathi ngayisho le kusho ukuthi noma umdala mama, umdala gogo omkhulu, mhlaba kusafanele udle usesemningi, usengayiphaver indlela before ulala. Ungarelax ngoba umdala iminyaka miningi. Nazi izizukulwane zisesekhona, usengawudla umhlaba. Shiyele izizukulwane. Dala Joshua uyayiphinde. uJoshua wayesemdala eneminyaka eminingi. uJehova wathi kuye, "Usumdala uneminyaka eminingi. Kepha kusasele izwe elikhulu kakhulu eliyakudliwa." Kusasele izwe elikhulu kakhulu endenalo lizodliwa. 22 verse 8 Joshua. 22 verse 8. So zabiko ofana naye olitwala lapha ate ale como so zabiko. I have been over 30 scriptures, but I will not look at over 30 scriptures. Hallelujah. God, just to show the meaning of this word. Lord, enlarge my territory. Enlarge my territory. 22 verse 8, Joshua. Uyelani ematendeni enu nemfuyo eningi. Nemfuyo? uJehova uyathanda abantu bakhe babe nemfuyo eningi. Abe nemfuyo eningi. Why fanele abangakholwa babe nemfuyo eningi? Abakholwayo bangabi nayo. Hayi. Mfuyo eningi. Yeah. Izinkomo eziningi kakhulu. Ezingakhi inkomo? Eziningi kakhulu. Eziningi kakhulu. Yes. Lesiliva, legolide. Engakanani? Lethusi, lensimbi, nezingubo eziningi. So isiliva lakho malibe liningi. Igolide lakho libe liningi. Nensimbi nothusi.
anganambala aphinde impahla anihlebi ngaye nimnikela impahla. Hello. Yeah, ayikhuluma ukuthi uhlanga gcoka isicathulo esi1 why ningamthengeli isicathulo ashintsha. Thengele musashintsha. Ungathi ugcoka iskate esi1 lo wahlala gcoka ibhantshi elilwane. Mthengele ibhantshi usashintsha. Angisho uyakubona lokhu moya ingcwele ukhombisa wena ukuthi wenze something hayi clever. Do something positive, something right. Demonstrate love to them. Hello, what's the sontweni? Qoka impahla edabukile sontweni akanamahlolo. Usho ukuthi ngabe unazo ezingadabukanga abakazange nazo. Umuntu nakaze sontweni they put on their best. So if it's his best impahla ezidabukile why ungamtholeli ezinhle ezingadabukanga? Why would you be laughing at someone ozofuna ubuso benkosi? Sometimes futhi niyaba discourage nabanye uyalapha emhlanganweni. Phela lapha emhlanganweni thina siqoka ngendlela ethize. Wena unayo iattire uyokwenza njani nase sonke sigcoke? Why manje nonke ningamthengeli ukuthi naye ezagcoke the way negcoka ngakho? Why make it a topic? So lo muntu akasakwazi ukuyofuna ubuso benkosi because akanayo impahla ezifitha istandard lesinina enithi si right. That's not right. You must repent from that lifestyle. Fanele upende asivale angifundele the last few scriptures ngisala nyoyeke. Don't put people under pressure to be buying clothes. Under pressure. Only need abantu with the wrong impression. Asifunde nitesifunda 22:8 Joshua 22:8. We must not put people under pressure. Kanye base bahlala ukuthi ngizothi nami nasengithenga impahla bese ngikhane ngizobuyela kulela sonto. Amen. Ngoba ngathi angina impahla ezi right zokuthi ngiyokhonza lapha. No. Never put people under pressure. We are not like that. Well, asizanga kwi fashion parade. Akusise Mr. Gospel, ase Miss Gospel. Amen. Azange uzokuveza ukuthi sithenge impahla ezisha. Nesicathulo esisha. Sohambela phezulu. Sorry. Elanga la uthonga khona ezisha ufika nesikhathi. Isikhathi abayifuthi bafika late. Bakufanele kubonakale ukuthi namhlanje have a new attire. All eyes on me. Others will say, dress to kill. Who must you kill? Why must we die because you are dressed? Why must we die because you are dressed? Isikhathi uhlala ungena thina ungangena ezulwini lesikhathi. Thina uhlala usingena kodwa kuma realms awungeni. Sibangena ngene kula kuma realms. Nasingenile kuma realms sithandaza sikwi presence wena selobu ungaphandle kodwa usingenile. Awusingenanga ngempela ngoba sisekho la. Uthi usingena la thina sesihamba nembayimbayi leso awusingenanga sikushiyelane attire yakho enhle ye dress to kill. Mara wayenza so angeke ngisayiqeda le ndaba. Isikhathi sami siphelile asibambe these last two verses. Last string yakele la. But moya incela ukukhuluma nomuntu. Don't be dressing to kill people. If you are dressing to kill us, you are a murderer.
The Lord must be pleased with you. It must not be man. The intention is not to please man. When you please the Lord, abantu automatically will be pleased. Yeah. Uyelani ematendeni enu nemfuyo eningi. Izinkomo eziningi kakhulu. Yeah. Nesiliva, negolide, nethusi, nensimbi, nezigubo eziningi. Nabelane impango yezitha zenu nabafowenu. Uzawuthini? Nabelane, share. Share. Divide. Split. So labe banqobe izitha. Let's spoil abasitholayo. They have to share. Fanele siphakame sonke sibe ne-inheritance sonke. Now the information eyophakamisa omunye umzalwane noma wena ingakuphakamisa, share the information. Singabe bathakathise esontweni uyazi ukuthi umfowenu une qualification yalo msebenzi ophumile uhlezi phezulu kwawo ukuthi oh lo animazi unjani nakangangena lapho uzosijikela uzosidelela noma ngaba ngakujikela, give them the information. Let them rise. It's fine. Even if ukujikela, it's okay as long as you did something good for them. Uzawubuya kuma senses wakhe after some time. Kodwa singahlali yabona, we must share, sibe generous. Into yokuphakamisa omunye umuntu idlulise, share it. Ungabulo yamuntu ufanele phumelele mina kuqala, ngingakaphumeleli naye akufanelanga you are a mini witch, umthakathi omncane uyathwasa. Uthwasa unganakobela. Can't say fanele ngiphumelele kuqala. Chapter what, verse what? You are not God. You don't hold times of men in your hands. Allow God to use you, because if wena awuvuma uNkulunkulu akusebenzisa ukuphakamisa abantu, uNkulunkulu aphakamisa abantu uyawusebenzisa omunye umuntu. Then iBhayibheli ithosiza abantu uzinisela yena. 1 Kings chapter number 4 verses 5 to 2 Samuel. Be generous. Help people. Lift people up. Abantu abagreat, abantu abaphakamisa abanye, abantu abancane, abantu abaqindezela abanye. If you are small, you will oppress people. If you are big, you will lift others up. Say bakuwe ukuthi wena ungonjani. Size yakho determine ama actions wakho. Noma umlomo ungathi hey mina ngimkhulu anazi ukuthi ngimkhulu kangakanani. Naba abantu abancane baphakamize hayi nguwe obaqindezelayo umncane usimkhulu. Umncane, you are not big. Because people who are big lift others up. Amen. And abantu nababakhulu ababi ne-jealous, bayazazi bane self-contentment. Awuvela ulisa umuntu yazi inkinga leyo ababamba nama-supervisor emsebenzini. Uma babona omunye umuntu angahlushwa i-supervisor imhluphe noma i-manager yakhe azasibuza yazi ngiyasibuza ukuthi umhlukumezelani. It's because umkhulu kunaye. Ubona i-potential, so kufanele akuneutralize, akufake eboxini ukuthi enze sure ukuthi uyakumene kahle sekayi-monitoring spirit. Usese wabona ukuthi low the potential, this one is going to rise. That's why an abuser anganaso nesizathu esifana awumenzanga lutho uka-abusela i-potential yakho. It's your potential. That is why. That's the reason. That abuser, the reason is because he can see or she can see your potential. She can see. And futhi waze wezwa abakhuluma ngawe kahle ngale ama manager, hey lelo langa
zo experience ulanga lakhe lonke uyokuthethisela nento engekho aphinda uyazikhuza yena why lekomishini la izinkinga awulingcolile kufanele libe kude kufanele libe nesezinkinga yeah 29 and 30 sesivalela potential. People who have potential tend to be abused. Ubangiswa ipotential onayo. Abazalwa isikhathi banokwenza abanye abafikayo umbona ukuthi une potential. So you are mistreated. You are afraid of what is inside of them. You are not supposed to be an enemy. No. You are not supposed to. Business when you are abused. Impendulo yemthandazo wakho nayi so ikhipha ngomnyango yenkhahlelo bese uyabuyela uyokala Nkosi ngipha umsebenzi. The Lord works in his own ways. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi usebenza njani. Funda. uNkulunkulu wamnika uSolomoni ukuhlakanipha nengqondo ebanzi kakhulu. Ebanzi kakhulu. It's that same word. It's the same word. Ngonde ebanzi kakhulu. Much. Yeah. Enhliziyo enkulu ngangesihlabathi esisogwini lolwandle. Enhliziyo enkulu. 2 Samuel 12 verse 2 asivalela. Banabahau bahe Let's close here. 12:2. Thank you, Jesus. Yeah. Ecabileyo yayinezimvu nezinkomo eziningi kakhulu. Eziningi kakhulu. 2 Samuel 12:2. Eziningi kakhulu. Eziningi kakhulu. Ecebile yayinenkomo eziningi kakhulu. So igama elithi enlarge yilo legama leli lobuningi. Buningi kakhulu. As we are praying this year that the Lord enlarge us, means we are praying with the Lord, give us more. Lord, give us much. Kodwa uma ucela ukwandiselwa fanele ukhombise ukuthi lokhu onakho uphethe kahle. How are you handling your current resources? Imali zakho manje uziphethe njani? Lokhu uNkulunkulu akunike kona uphethe njani? Inkonzo umsebenzi uNkulunkulu akunike wona manje uphethe njani? How are you treating the work of God? Utreata njani umsebenzi wakhe?
utreata njani iposition oyi-occupayayo kwamanje, lokho abakuthembe ngako ukuphethe njani. Akusizi ukukhala ukuthi wena bakuthembi kodwa ungazivezi impawu zokuthi why kufanele bakuthembe. Asikwazi ukubangisa abantu ukuthi abasithembi uma i-character yethu vele ikhombisa ukuthi akufanelanga sithenjwe. Uma sifuna ukuthenjwa kufanele nathi siveze impawu zokuba responsible, siveze impawu. Why must we be trusted? Why must they trust us? From day to day, He will never lose His power. You need to be trustworthy, be responsible, be diligent. Don't be lazy. Zinikele, sebenza ngokuzimisela. Umuntu ozimisele noma abanye bangazimiselanga, qhubeka uzimisele. Inkosi yokuthula izokubona. You will capture the attention of the Most High. Be dedicated. Even if others are lazy, don't be lazy. Noma banye bavilapha ungavilaphi. Banye noma bangahlala wena ungahlala. Ungarelaxi ngoba ubona abanye barelaxile. Yenza lento ufakazi obusenhlizweni yakho lokutshela ukuthi uyenza. Khuthalela ukwenza umsebenzi wenkosi. So njengoba sikhuleka, Lord, enlarge my territory. You need to be responsible. You need to be faithful. Thembeka. Cela nje siqale lapho sikhuleka ukuthi Nkosi size ngithembeke. Alokho okuncane unginike kona. Size ngithembeke. Alokho okuncane ongithembe ngakho. Can lift your voice, speak to the Lord. Wonderful blood, give me strength from day to day. It will never lose its power. Speak to the Lord. Father, help us. Be faithful. Help us be faithful. Help us be faithful. Alokongano sipebona. Size utistembe. Senza intando yakho. Senza ukufisa kwakho. Senza ukufuna kwakho. Kamende kaJesu. Kondere bogozelia. Shandere bogozelia. Ele mana silohon. Shandere bose. Ele monosale. Size tembere buwe. Size tembere buwe. Size tembere buwe. Size Jesu. Size Jesu. Size Jesu. Size Jesu. Size Jesu. Size Jesu. Help me, Lord Jesus.
ngaphakathi kwethu awusindiswanga, awunikelanga impilo yakho kuJesu, awuzalwanga kabusha, uyafila enhlizweni ukuthi ngifuna ukunikela impilo yami kuJesu, phakamisa isandla sakho phezulu, sizokhuleka nawe. Lift your hand, lift your hand, lift your hand. Uzithathele inhlanhla. Ngifuna ukusindiswa, ngifuna ukuthatha uJesu namhlanje. Ngiyaya esontweni kodwa ngimthathanga uJesu. Ngiyenza esontweni kodwa ngisindiswa. Phakamisa isandla. I want to receive life today. I want to receive salvation today. Lift your hand. Let us pray with you. Thank you, Holy Spirit. Onasu sizo nozami ahlanzi inhliziyo ufisa sibeke izandla ungeza ngaphambili sizono zami ahlanza